abaziyo-ke bathi-ke alikho langa linye, alikho ilanga elishona lingenazo indaba zalo, alikho ilanga elishona ngaphandle kwezalo. Zizimbi zizinhle zinjalo, kufanele sikhulume, sidlulise, sixoxe ngoba ziyasinda, ziyasidinga. Umphathi womsakazo omkhulu ohloniphekile, esikhonzile nobalulekile kuthina, uyigugu lethu, Ukhozi FM, umama uSibonge Ngcobo. Usesulile emsebenzini, usesulile esikhundleni, zindaba ezingezinhle nokho ezimbi, ngoba akaze kwamnandi ukusula komuntu, esabela impilo yakhe ukusula komuntu ngenxa yeyinhlamba nokuthuka abantu. Ake okwamanje-ke angithanda ukuthi sikhulume kakhulu, ngisazonitholela okuyisona sizathu esigcine senza umphathi womsakazo omkhulu kangaka Ukhozi FM asule emsebenzini. Lezi ndaba ziqinisekiswe nayiphepha elidumile, Ilanga Newspaper. Kungakuhle uma kungabe umphathi ukusula kwakhe akuhlangene nenxushu eyigcwele enkundleni zokuxhumana. Sawona ngethemba right uyaphila, seliphindela duma kwizilo, dumo laduma KwaZulu Natal, kwavela wanyazi South Africa neAfrika kanye nomhlaba wonke jikelele. Kamela lami Friday wabantu, ngizayithola indaba, sithole kwenzakaleni, ngoba kufanele sazi, ukuyosibone senza kanjani njengesizwe.